Mbukeli Sibingelele sikwa Ward 14 endaweni yaseMpakaneni sisemndenini wakwaShabalala sizozama ukulandela udaba nje ubone indle semva kwethu ethe yasha sifisa ukuthola ke ngomama ukuthi kwenzekeni nanokuthi lipho usizo abalidingayo kubantu nje bazobebukela lo mbukiso ma asikubingelele sikwamukele mhlawumbe besuzethula igama nesibongo. Yebo, nikhuluma noZanele Shabalala eMpakaneni. Okay, ma sifisa ukuthola udaba lwendlu noma lesigameke esenzeka la ekhaya mhlawumbe akusithatha usibeke kwenzakalani. Inkinga esinayo la ekhaya umuzi uvele uvuthe ngaphandle kokuthi ushiso umuntu. Uthe umakoti ephumile esaya eclinic. Ibe ingane isibuya isimazisa ukuthi ma indlu iyasha. Umlilo ukhomba ukuthi wasuka embedeni la wasuka khona ekamerweni wabusuthungeleka ke indlu yonke ke kungaqali ke engicabanga uselapho ngifisa ukuthola ukuthi umlilo mawusuka embedeni ikhona into ebingadala umlilo mhlawumbe ngabe i-charge ngabe intambo kagesi ucela usicacisele kulelo site ukuthi lo mlilo usuka kanjani kunogesi noma kunomlilo obubasiwe noma bekungekho lutho. Bekungekho lutho olubasiwe umlilo nje uyisukela kuma transi embedeni. Wathungeleka ke umbhede bathe besazama ukuthi bayokha amanzi ethangweni bafica ngingasangeniki ke endlini ngoba umlilo usumandla kakhulu ngasakhona ukuthi kungene. Lento iqale nini because ngiyakhumbula ukuthi ngicabanga ukuthi kunokhona usekwedlule nonyaka ngike ngakhuluma nomunye la ekhaya emsakazweni sikhuluma udaba lomlilo okuthiwa uvela usuke iqale nini yaqala kanjani. Lento uqala kwakhona ubhuti omdala wayekade enezibizo kulendlu engala kuleli side elingala indlu yezibizo ezayigcwele khona kwabe sekusha zona sithema seyishile kwabe sekusha indlu kaMama yasha yaphela emva kwalokho kwangenela ekitchen emva kwalokho kwasha ama fridge ayinokudla phakathi kwahamba yaqhubeka lento saphila nayo ungenelela nomphakathi ukwazi ukuthi usilekelele ekuthenini sikwazi ukuthi sithole ingubo zokulala nanokuthi sikwazi ukuthi siphile. Kuthe lapho sesitshela ukuthi sesikhohliwe kulonyaka esesudonsile nje sibona nakho ke sekusha nansi indlu kaBhodi okukhomba ukuthi kanti lento ibingaphelile isekhona. Engifisa ukubheka umnikazi walendle semva kwethu ilo weyibizo noma ubani. Ubhodi omncane ubhodi omdala naye usesimeni esingesihle esibhedlela. Yebo. Imiphi imizamo esinike nayizama nomndeni ukuthi mhlambe niye kubabe kubantu makuthi niyakholelwa kulonto ngoba ngicabanga ukuthi lento ibukeka into eyenziwe. Iphi imizamo esinike nayizama mhlambe awusilandise nje umzamo oqale nawenzayo wahamba wanibekaphi njoba kuke kwaba nesikhathi la bekuthule khona mhlambe ingoba nani khona la nanizame khona usizo noma kwenzakalani. Sesizame kakhulu ongangokuthi njengamanje usizo esilicela emphakathini noma esilicela kumeya wethu noma ezikhulwini zethu nakwikhansela lethu sicela indlela yokuthi mhlawumbe basimove kule ndawo esikuyona ngoba lokho usizo singasalitholile kubelaphi bendabuko kodwa akekho noyedwa owakwazi ukuthi asisize. Mhlawumbe nike nathola ukuthi lento ibizwa ngani iyini. Uma ke beyichaza abanye abashoyo bathi uvutha si understand ke ngovutha ngoba la endaweni asikaze siubone umuzi oshayo kodwa umuzi onalesi simo ilomuzi wala ekhaya kuphela. Mhlawumbe ubhuti weyibizo uthini ngoba lento masiyibuka shuthi iqale lapha ya ngesikhathi seyibizo uthini yena useke wazama ini. Ubhuti zasha izibizo zakhe ngaleyo ndlela umoya wakhe awuzange ube mnandi nakuthina siyumndeni akuzange kube mnandi. Uthe lapho esethu uyaqala ngoba ubeseqalile futhi eseyithengile izibizo sekukhona nenkomo yokuthi ayokhehla umakoti ahambise nezibizo yilapho futhi ke bese egula khona washawa istroke ngoba usesibhedlela njengamanje. Lento anisola ukuthi mhlambe kungaba khona umuntu oyimbangi ingabe kumakoti ingabe kumkhonyana aniyiboni mhlambe ukuthi kungakhona ukuthi khona umuntu onolaka uthenini mhlambe wayeke wathandana nobhuti manje ubhuti ubona uqhubeka nempilo mhlambe nokwakhe aze nibuke ngalelo so mhlambe ubhuti uthini akekho umuntu akathandana naye mhlambe wamshiya ongaba mhlambe engaba nakho ukuthi enze into ezifana nale. No akunjalo lapho nginaso isiqiniseko sokuthi ubhuti akakazi abe umuntu okuthiwa unomuntu mhlawumbe agcina emthembisa umshado ngaphandle kwakhe umama wengane okhona kodwa njengamanje uma wengane akekho ngoba ubhekelela isimo sakhe ubhuti lapha khona esibhedlela. Mbukeli lento iyathusa uma ethi umama umlilo wasuka embedeni uma uzowubuka umbhede mawukuthi umuntu owazi umbhede awunayo into ewugesi awusondelele ndawo but kuvele kusho zingaki izindle sezike zehlelwa yilesi saga mhlawumbe ukuthi kusuka umlilo kuzona.
Izindle kunesiqiniseko sazo njengoba zikhona zonke la igcekeni. I think ukuthi izindle ezu7 ngoba yathi maisha ekama sabe sesiyiqala phansi yaphinde futhi yasha. Ongangokuthi enye eyinkinga esinayo umuzi kusa ubetheliwe kodwa sazi ukuthi ubani osuke ubethele ebusuku. Umuthi ubetheliwe ubethelwa ndlelani nifica gubhiwe ubethelwe ndlelani? Siyesithole iziphambano kukhona iziphambano emakhoneni omuzi nakhona elibeni lakhe umama kunesiphambano esishayiwe somuthi nasephakathi endlini kunomuthi usuke ushayiwe lakhe iziphambano. Siye singa understand ukuthi ke leyo nto isuke yenzeka kanjani. Nikuphi nina manivuka kunezinto ezikanjalo ziphambano nisuke nikuphi? Thina sisithi masivuka ekseni sithole ukuthi kubetheliwe egcekeni kodwa ebusuku sisuke sikhona silele. Yo iyethusa ke lento. Unike nazamani mhlambe ke enye ke ngale kwabantu mhlambe ngokweinkolelo noma ngokweinkolo ngokwehlukahlukana kwazi khona mhlambe la nike nayo khona ngabe emabandleni ahlukahlukene nizama ukubika lesisimo ukuthekani khona. Kakhulu ngoba ngike ngahambela kakhulu enkonzeni kaBaba uShembe ubaba uNyazi Lezulu ngihambele kakhulu ngoba ngaze ngafika usho entabeni lapho kuthiwa eKhenane khona ngathi mangifika khona ngafika enkosini ngafike ngalibika lolu daba kodwa kuze kube inamhlanje kangangokuthi nawo amaNazaretha akefike la ekhaya azama ukuthi azosikhulekisa yonke indawo siyakhulekiswa kodwa akukho la sisizakala khona. Iyiphi indima edlala umphakathi njengoba nehlelo lesi sisimanga esesenzakalayo umphakathi uyawudlala iphi indima? Umphakathi ngifisa ukubonga kakhulu ngoba kuye kuthi mangabe sekwenzeka lesi simo kuyenzeka uthola ukuthi kushe kodwa uthola ukuthi thina sila ngaphakathi asiboni umndeni umphakathi uyuthola ukuthi uyabona bese uyamemeza usho ukuthi hayibo nakho ukushunqa kwaShabalala ubusiyafika kumphakathi uzama ukuthi usilekelele ngalondlela. Siyabonga ekuthenini umphakathi uyakwazi ukuthi ube yingcenye kanye nathi. Uma kusho indlu kwesinye isikhathi kuye kube nama document asuke balekile njengamapasi ngaba ama uniform ukudla azikaze ithinteke zonke lezi zinto uma kuzake zathinteka mhlawumbe into efana nama ID ngabe incwadi zengane kwenzeke kanjani ukuthi izinto lezo mhlawumbe sinike nakwazi ukuthola okunye impahla zokugqoka kanjalo? Okuyikhona ukusithinta kakhulu ke ilokhu kwabatwana uthola ukuthi yasha iuniform nezincwadi zesikole la izingane bezifunda uthola ukuthi izinto zesikole izimpahla sezidabulekile lento ifike izikhathe izisike noma izishise ishise nezicathulo noma izicathulo kuse nje izicathulo zezingane zingekho zilahlekile kungaze ukuthi ishonele izingane azinawo ke ama uniform njengamanje ngoba kunomntwana omncane okushe kwaze kwashusha amaphampas akhe. Yo ngokweminyango okuhlukahlukana ke iminyango kaHulumeni ehlukahlukene imiphi iminyango enike nayibhalela mhlawumbe ngalolu daba ya responda kanjani? Ayikho iminyango esike yasinikeza usizo kodwa nje umuntu esingambonga ozama ukusukumela ubaba ikhansela esicabanga ukuthi mhlambe njengoba lolu daba silinikeze yena ezandleni zakhe sicabanga ukuthi khona mhlambe okuzoba umehluko ngoba na last time inkathi kwenzeka akukho usizo njengoba nisithola sihlezi la siyazama ukupatanisa ngendlela esipatanisa ngayo ukuze sikwazi ukuthi silale kodwa egcineni kwakho konke kuphinde kushe futhi khona lokho. Lendle semva kwethu njengoba ishile ibinani phakathi kukhona okwaphumayo noma akukho kwaphumayo? Engakusho nje kugcwala umlomo lapha baba njengoba ngisho ngithi mina kwasha kwaze kwashusha amaphampasi engane yingoba bakwazanga ukuthi bangene cause lapha endlini bekune furniture kamakoti abekade eshade ngayo kunazo zonke izimpahla wasala nezimpahla ezigqoke eclinic izingane zasala nezimpahla bekade ziyigqokile ekseni yonke into ngoba ngeke uthathi washing uyibeke dining room zonke izimpahla ehlala ekamerweni so ngale ndlela kuzange kuze bekwazi ukuthi bakhiphe impahla ngaphakathi. Mhlambe lemlilo mokuqala ngoba kwesinye isikhathi kwesinye isigameke engake ngasibona babethi ukuqala ngisho egcekeni benekile impahla mhlawumbe la ekhaya zikhona igameke efana lezo la ekhaya into enzakala uma ngabe inekiwe impahla siyithola isikiwe kodwa singazazi ukuthi isiko ubani siyithola zonke noma ma ufikile like mina njengomuntu ohlala etohweni mangifikile kodwa mase ngibuyele emuva isikhwama sami sonke sezimpahla isuke isikiwe phakathi zisikwa ukuthi ziyanqamula ziyadatshulwa i-cellphone la ekhaya uyishiya phansi ngoba mawushiya i-cellphone uzoyithola emanzini ethangweni. Mhlambe mbukelo ozobukela lo mbukiso noma ubukelayo makuthi khona ulwazi onalo ngalesi simo esivele kwaShabalala uyazi ukuthi kumele bashone kuphi sicela ukuthi ubathinta inamba bazoyishiya ngasegcineni sifisa ukuthi silande nokhansela mhlambe ke before siye kumhlonishwa ukhansela awukhulume nomuntu obuka lo mbukiso
nifisa ukusizwa ngani, niyafisa ukusuka noma nifisa ukwenza njani. Engikufisa ukuthi angifisi nivele ze ukuthi uma nifuna ukusuka niye kuphi ngoba ngeke sazi lento ukuthi ilandela kangakanani. But nje sengifisa ukuzwa nje inhliziyo yenu ukuthi nifisani njengamanje. Esikufisayo nesinxusa kakhulu kubaba imeya nobaba ukhansela nobaba uZondo njengomphathi wethu kule ndawo sesiyafisa ukuthi ke sithi ukusuka kule ndawo ngoba asazi noma lento ila ngaphakathi egcekeni mhlawumbe ishunqa kangaka ila ngaphakathi sibe njoba sisho ukuthi kuvuka kubetheliwe kungenzeka ukuthi lento ila ngaphakathi siyanxusa ukuthi mhlawumbe kube laphi bendabuko noma kulabo abangakwazi ukuthi basilekelele ekuthenini sigeze lento isale la singathi mangabe simuva thina bese sihamba nayo ngoba kungenzeka ukuthi ikhona nakuthina egazini mhlawumbe ngendlela esiyenziwe ngayo bese kuba ukuthi uma ngabe sithi siyamuva ngoba njengoba sicela usizo kubaba imeya sicela ekuthenini asilekelele ukosimisela nje lezo zindlwana zokuthi sikwazi ukuthi singene sihlale ngaphakathi nabantwana. Ngimangaza ukuthi ifoni uyithola isemanzini. Yebo. Akukholakali lento ukuthi yenzeka kanjani. Kakhulu. Siyabonga kakhulu ma. Ngicabanga ukuthi inamba sizoyifaka noma mhlawumbe ungakuyibiza inamba ukuthi mhlawumbe makukhona umuntu owazi ofisa ukusiza anithole kuzona inamba ithini inamba 072 49 145 65 siphinde 072 49 145 65. Yes. Mbukeli simo sikanjalo ngicabanga ukuthi umuntu ozokwazi ukusiza lo mndeni ukhona khona la kule channel. Siyacela ukuthi inamba lezi akayishilo uma nikwazi ukuyisebenzisa njengamanje sizokwazi ukulanda induna ubaba uZondo kwesiza ukuthi umthiyane lesi simo siqale nini simphethe kanjani njengenduna nanokuthi ke mhlawumbe iziphi ke izinto aseke wayizama mhlawumbe na ukufuna usizo ukuthi lo mndeni usizakala sihambe sithole ubaba umthiyane. Mbukeli sesihambile sathola ubaba umthiyane okuyinduna yakhona la kule ndawo sifisa nje ukuthola ukuthi sinjani isimo njengenduna ke kuyona ebheke lo mphakathi mthiyana sikubingelele sikwamukele. Yebo sanibona ngiyabingelela nonke nomphakathi wasemphakaneni wonke ngubhekelisilo. Mthiyane kwenzakalani endaweni yakho ebhekile? Angazi namthi kwenzakalani ngendlela engibona kwenzeka lapha kwaShabalala hayi kade lento futhi inesikhathi yenzekile kodwa kwenzeka kwayo asiyathi sukaphi. Ingane lezi ziyasebenza ingane kodwa ayi seyiphelile lezi ingane isebenzele emuva ngoba konke ekwenzayo ezikuthengayo kuphela phansi. Sesikeze ngathi ukuzama nami ukuthi ngikhuluma konke nami ngube ngubuka ngithatha nami nginakho ngithi ngilethela ukuthiwa kushile futhi impatha lapha zisho nje zisegcekeni kusho ngisho ama fridge angikwazi isitulo lesi sivele sishe nje ukuthi ngathi kwenzakalani angazi. Seke zazama ingane zithi ziyasuka mhlambe sikufuna ngabe mhlambe uthi uyozama ukuthi mhlambe beye kwenye indawo kodwa manje nathi siyabathanda ngoba sinabo nje ngoba abantwana abahloniphayo akukho engikwaziyo ngapha kodwa isono lesi siqhamukayo lapha ezweni njengoba besho umlilo ukuthi kusukaphi angazi. Seke zazama zithi zenza nama blocks la ekhaya hayi ufike ngathi simo ngathi siyathula sibangcono uthi uyabona futhi uqale phansi njengoba kwenzeka nje manje futhi. Mhlawumbe senike nahlangana nomphakathi mhlawumbe ukuhlanganisa amakhanda ukuthi mhlawumbe ukhona nowazi ukuthi usizo bengalithola phi kanjani ikhona imhlangano efana le? Ayi sake ukuhlangana kwethu kwakuhlangene nje sikhuluma sikhona le nkundleni phezulu ekhaya sikhuluma ukuthi ngabe singenza njani makwenzeka lokhu kodwa akubikho esengathi kwaphumelela ukuthi kwenza njani kodwa umphakathi wona mhlawumbe uyafika nje umuntu lo usukelethele ukuzobasiza laba abakhona kwaShabalala. Yebo kodwa akukho ke ukuthi singathi mhlawumbe khona esikwaziyo cha kodwa khona kuyenzeka aqhamuke nalokho akulethile la. Yebo mhlawumbe odabeni lokusuka mthiyane mhlawumbe kukhona la noma ungeke uzukuveza ukuthi kukhona la usuke wazama khona ukukhulekela ngakhona ukuthi uma bethola amandla okusuka okungcono bangasukela beye ngakhona noma bona sebeke bakutshela ukuthi bafisa ama besuka mhlawumbe baye ngakuphi noma singeke sikuveze ukuthi bazoya ngakuphi kodwa nje ingxoxe kanjani. Ngqoqweni lezi zokusuka yimi ngaze ngathi khona indawo ngathi ekhona esathi kade siyicele emkhandleni ukuthi ningesuke ngesibondile linciwa noma yini. Kushuthi ke lokho kukhuluma sasikhuluma nabo akukho nabo abakuveza ukuthi hayi baba sesicama ukuthi sisuke sekwenye indawo. Ngithi kodwa nami ngiyafisa ukuthi ngabe ake sibone phela ukuthi lo mlilo usuka la kuleli nciwa noma
kuzophinda futhi anishise lo muntu noma kusuka kumuntu oba asazi kusukaphi. Yebo. Mhlawumbe ungathini kumuntu obukela lo mbukiso nje ukucela usizo nawe njengenduna ke manje ukuthi uma kukhona onolwazi ukuthi lento ingasizakala kanjani avele obala. Yebo. Siyacela sizwe senkosi ongasisiza afike ngoba izingane nazo ayisaphethe lutho esandleni. Akukho esezinakho seyiphelile ngoba kufika umuntu omunye athi 10,000 omunye afika athi yini. Siyacela ke lapha esizweni sonke ongasasize afike ongakwazi azocisha lo vutha mhlambe lezi izingane kwazi ukuthi nazo ziphile njengabantu icabanga njengabantu bonke ayisakwazi ukucabanga lezi izingane umqondo zilimele nje emqondweni. Nami kwamina njengoba ngibabhekile nje angizazi ukuthi ngizothi ngingathathani ngihlanganise nani kepha ngiyacela ukuthi niphakamise isandla sinikeze usizo lezi izingane ezithola usizo onotho asisize zikwazi ukuthi noma ithola le ndawo ezifuna ukukokha kuyo zithi uma ziyokwakha kodwa niphothe isandla. Ngiyacela sizwe senkosi sicela isandla ikwazi ukuthi zenze ngoba esandleni ayisaphethe lutho ukuthi ziyasebenza zilimele ziyasebenza isebenzele emuva. Sicela isandla emphakathini wesilo wonke onosizo ngosomabhizinisi beselekelele. Siyakhulekela lokho beze lapha eduzane ezimpakaneni endaweni lengibhekele isilo. Siyacela ukuthi nisondele nizosiza lezi izingane siyakhuleka. Mthiyana sibonga kakhulu isikhathi osiphe sona. Ngiyabonga. Baba uMthiyane kuyinduna yakule ndawo sizohamba siyokhuluma nekhansela njoba selinesikhathi nalo libhizi sebenzisana nawo lomndeni siza ukuthi selihambe lafika phi yiphi iminyango leke langqongqoza kuyona kuze kufike osukwini la namhlanje. Eduze kwami joinwa komhlonishwa ukhansela uSimanga Mbatha okuyena obhekelele iward nosehambe kakhulu ehamba lolu daba. Mhlambe ke sifisa ukuthola ukuthi ngosuku lokuqala mhlambe kwaqala wathola kanjani mhlonishwa silawa shabalala kuyiward olphethe awukusibeke esithombeni kwenzakalani. Hey angibingelele umsakazi wami. Udaba la ikhamfu fethu kade umuntu alilandelela kakhulu. Mhlawumbe umuntu engakaqali ukulichaza engadlulisa ukukhala okukhulu ukukhalisana nomndeni wala ekhaya ngesehlo esibehlelayo esingasazi ngempela kusha thina kulento lena esiyibona kule ndawo yangakithi ebuhlungu siyakhalisana siyazolana futhi nabo. Ngicela sekunyaka wesi5 lo ngingena nje ebukhanseleni ezinye zezinto engayificayo kule ndawo lena sazi safika la sakhipha ngisho emaphephandabeni udaba la khona ukuthi nansi inkinga kuba ngathi kuyathula kuqale phansi njalo njalo. Sisebenzisana nomnyango waka disaster bebefika besilekelele ngalokho abasilekelela ngakho. Ngikhumbula ukuthi umsakazi sathi silethe ezinye ingubo la udisaster belethe ingubo babengakawe nje imfono zokwathi aseyishile ngemuva ingubo babeyilethile. So nje into nje ebhlungu kakhulu esingazi ukuthi mhlawumbe umuntu singayenza kanjani kodwa siyanxusa ukuthi mangabe kungakhona usizo nabantu abangazi belekelele lo mndeni bekwazi ukuthi bewulekelele. Mhlambe ke ngodaba lokuthutha mhlambe nawe nisebenzisana kanjani nomndeni no kanjalo no baba induna baba uZondo. Msazi ngicathi okuthutha udaba esilikhulumayo noma ke kunzima ngeke ngize ngiqamba manga kubhlungu ukukhulela endaweni abazali bakho bekhulisela endaweni bese hamba kungekhona ukuthi kulwe igodi noma kunempi igodi kodwa uhanjiswe isimo esifuze lesi. Induna wasikhona namhlanje udaba esizolibuka kakhulu nomndeni sizokukhuluma nakhona ukuthi usiza bangafisa ukuthi belekeleleke ngakho bese sithatha nathi sihamba siyonokha ngoba udaba sesilikhulumile kakhulu neziphathimandla kwemkhandlweni ziyazi silibikile kakhulu bayakwazi kodwa ke ngoba induna ikhona namhlanje sizokubukisana nomndeni ukuthi mhlambe uma kukhona isiqeshana abasidingayo mhlambe induna nokuxhumana nezinye induna mhlambe makuthi abasadinga ubala kuzobonakala sibone ukuthi senza njani siya ema-ofisini eNgonyama sikhulumisana nezinye induna ukuthi kanalo udaba luseyithebena ke belekelela abantu benkosi. Mhlambe ngokweminyango yokuhlaliswa kwabantu eminyango nje yahlukahlukene mhlambe ngicabanga ukuthi iyathinteka esimene sifana nalesi ikhona esenike nazama ukuyibhalela nanokuthi ke ithini mhlambe isike yaphendula yini. Bebengakaphendula iminyango ibikade ikhona manje kukhona ioffice lisuka lelika premier belikhona la so ke udaba ke
lwakhulumeka ngaphambilini kodwa ke ngokusebenzisana nano CDW yethu uMangxongo ikhona iminyaka esike sayihamba o DSD sibahambile kukhona esisakulindele kodwa ngoba ukusuka namhlanje uba into ebesiyifuna kakhulu ukuthi sifike la ekhaya sihlale nomndeni singawucabangela ukuthi wona yini oyifunayo njengamanje so ke sesiqoqile okuningi sesizokuthatha ke sikubeke einhlakeni ezifaneleyo. Amazwi akho okuvala Mhlonishwa njengoba wena osebenzisana kakhulu nenduna ukuphatha leli wadi angathini kumbukelo obukelayo? Amazwi okuvala umsakazi esikufisayo ukuthi inkinga ekhona la kwaShabalala kungandi ukukhuluma kuze gcina kuxabana imndeni okwamanje asazi ukuthi kwenzakalani sicela ukuthi umphakathi kube ukuthi uyabambisana naludaba ngoba uma kuzoba nezinkulumo mhlambe eziqhamuka ukuthi siyazi njalo ukuthi ubani owenza lo monakalo le kuzolimaza isizwe senkosi kuzolimaza indawo yenduna so ke sicela ukuthi kube nokubambisana siyanxusa enkosini ukuthi sengathi ungabalekelela bekwazi ukuthi bephume kulento le sivalale ukuthi ke ezinye izinto njengo Facebook abantu bayisebenzisela ezintweni zokuqhatha njalo njalo singathi masisuka la bese sithola izinto sezithi hayi ngoba de ukhona ukhansela nonqubeko noenduna bafike bathi banukana bodwa bathi ubani wenzela bese qhatheka isizwe senkosi sinxusa nje abantu ukuthi into ezifuzelezo bekwazi ukuthi beyigadi kungabhebhetheki ukufa noma ukubulala nabantu ngenxa yolimo umuntu esekhuluma ungeyikho. Mhlonishwa sibonga kakhulu isikhathi nokuthi nje ukhathalele lo mphakathi usuke noma ngabe yinini mabekufonela bekehlelwa ilesi saka ukwazi ukuthi uhlezi unabo ngasonke icandi nalokho kubanikeza ukufudumala ekuthenini bayazi ukuthi mabekuthinta bayakuthola. Hayi no ngiyathokoza kakhulu nje ukubambisana kuhle kukubi. Mbukeli bekuyena ukhansela okuyena obheka uWard 14. Uzwile indaba esithola kule ndawo nami ziyangethusa. Angazi ngize ngiyibone into efana nalena kodwa ke siyacela ukuthi uma kukhona umuntu onolwazi ukuthi lento isuswa kanjani kungabikho ukuthi umuntu ofuna ukuyithathela ichance afuna ukucharge imali uma ukuthi umuntu osiza ngempela uzothi ngizonisiza bese niyakhokha hayi uzothi fakani imali ephepho bese ngiyanisiza. Siyacela ukuthi kube nobuntu bakithi inamba yizo lezi esescreenini abakwazile ukuthi bayishiye ekuthenini nikwazi ukuxhumana nabo. Siyayivala ke la iReal Nqubeko TV besikade sisempakaneni ku14 siphinde sibonane ngokuzayo.